Uyazi ukuthi ngane ukuthi konke sengiyiqondile ngempilo ukuthi ngaso sonke isikhathi manifuna lokho enikwenzayo noma ukunihlanganisile kube impumelelo engazi ukuthi ningangefana kahle ngakhona ozohluka komunye noma ningalingani kancane ngolwazi. Akuvamanga ukuthi izinto eziphumelela uma ngabe nonke nifana. Uma niba ziwula nibe ziwula nonke akuphumeleli lutho. Uma niba zihlakaniphi nonke kuvamisile ukuthi ngaphumeleli lutho. Engathi ningathi ebuhlakanipheni benu bese kuba khona ozo understand ukuthi okungenani let me pretend indaba ukuba yisiwula noma ngizenze isilinyana noma ngibone ukuthi nami ngihlakaniphile ukuze yonke into eniyenzayo noma inhlanganisile izobe impumelelo. Ngoba mangabe nazi nonke noma ubani etshela ukuthi uyazi noma ubani mayibe kumbona akekho ufuna ukulalela omunye ngoba nomunye ucabanga ukuthi akube kanje kuvamisile ukuthi lonto ingalungi noma ingaphumeleli nezathu sokuthi nonke nitshela ukuthi niyazi nitshela ukuthi nihlakaniphile. So ngenza ukuthi kubalekile ukuthi omunye wenu kulokho usweni kwenza azenze isibulana for the sake yokuthi lento enihlanganisile kufanele ukuthi iphumelele noma usuza ukuthi nami khona ukuthize bengingakusho but ake ngizenze isilinyana noma ngipretend ukuthi lokho akushoyo kuyiqiniso noma ngibone ukuthi akusikhona mina because empilweni ngesikubalekele ukuthi kunabantu kufanele uvumelane nabo noma usubonze bayabheda noma bayaphambuka but for the sake of peace kulento eniyenzayo fanele ngathi okay kulungile. All right.